Kwaze kwabonakala thina sofana naye, sofana naye, sofana naye, sofana naye, sofana naye. Kwabonakala thina sofana naye, kwabonakala thina sofana naye, sofana naye, sofana naye, thina sofana naye, sofana naye. Ake ngibingelele wonke umuntu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Wonke umuntu okhona egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Sithi yepi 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 yepi. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane ukuthi uhambe nathi wala usigcinile uNkulunkulu bazalwane ukuthi umhlabelelo kwaze kwabonakala. Ngibingelela umbhishobhi wethu ubaba Masuluke egameni lenkosi yethu. Ngibingelele umfundisi wethu asesendleleni egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelele ibandla lonke, abobaba, abomama, abantwana, bazalwane. Lithi uthi umhlabelelo kwaze kwabonakala thina sofana naye bazalwane. Amen. Angazi noma singafana naye na, angazi, ngoba bazalwane uhluphekile, ukwenzile konke, kodwa ehlupheka, kodwa zange amyekele ubaba. Thina bazalwane intonyana nethi ubamba nento ekuncinzako, sibele emuva, sibuyele emva kubazalwane. Kwampumelelo kulapha khona, no matter what, noma kwenzekani, thina sofana naye, asifane naye bazalwane. Bazalwane, mina ngizokhuluma ngesihloko esithi hlonipha umhlaba nempilo. Hlonipha ini bazalwane? Umhlaba nempilo. Uma uhamba kulo mhlaba bazalwane, unyathele ngesizotha, unyathele kahle, unyathele ngokuhlonipha umhlaba, ngisho abantu abadala. Ukuhlonipha umhlaba, ngisho abantu abadala ukuthi bayahlonishwa. Nina abantu abasha nifika, "I greet you all in the name of Jesus Christ." Jesus Christ. Nina ngikhohlwa ukunibulisa nina be-English. Jesus Christ. I greet you all in the name of Jesus Christ. Ngibingelele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Bazalwane, ngifuna wonke afile at home. Afile at home. Bazalwane, ngithi mina umuntu omdala uyahlonishwa. Umuntu omdala bazalwane ngithatha njengomhlaba. Umhlaba bazalwane, njengoba nibona silahla amaphepha, silahla amabhanana, silahla phezulu. UNkulunkulu akakufuni lokho. UNkulunkulu ufuna umhlaba siwuhloniphe njengoba sihlonipha abantu abadala. Umhlaba uyahlonishwa bazalwane. Awuvele wenze noma yini. Umhlaba nogcwala kwawo kungakaNkulunkulu. Nabantu abakhileyo bakaNkulunkulu labo bantu labo. Bazalwane, umuntu omdala uyahlonishwa. Uma ufuna izinsuku zakho zande emhlabeni, hlonipha umuntu omdala. Umbona uNkulunkulu, lithi izwi lenkosi bayoze baguge labantu. Ngisho labantu bayoze babe nenwele ezi alukampunga. Umuntu omdala uyahlonipha bazalwane. Impilo iyahlonishwa. Awuyideleli impilo, uyangitsheleke. Awuhambi uhwebheke bese uza ensindisweni uthi mhlambe lezi kazi zizosuswa nguNkulunkulu. Izikazi zakho zizohlala, noma ungasindiswa izikazi zakho uzohlala unazo. Kusho ukuthi ngamagama ngisho ukuthi ziphathe kahle. Asiziphathe. Asenzeni kahle bazalwane. Asenzeni kahle. Singadangali ukwenza okuhle ebantwini. Singadangali bazalwane njengoba sihamba ngalosithathu sehla senyuka sinabo Masuluke singadangali. Asi bazalwane niyambona uba Masuluke ukuthi wenzani? Uyisibonelo. Asithatheni kuye uba Masuluke ubishop wethu ukuthi bazalwane bangathi kwente Kungathi kwente ulapha. Silelo bandla-ke thina bazalwane. Sifanele ukuthi sihambeni endleleni. Sibone izinto sikope bazalwane kopa ebantwini ebantwini abadala ukuthi umuntu omdala ukhuluma so. Umuntu omdala ugqoka so. Umuntu bazalwane namhlanje sodla isilo senkosi. Angisi strict mina. Nje ngikhuluma nje ukuthi makuyodliwa isidlo senkosi asibe nisibonelo. Senzeni kahle. Sisihlonipheni isidlo senkosi. Isidlo senkosi intando kaNkulunkulu. Asenzeni kahle bazalwane. Singadangali ekwenzeni kahle. Sibe ibandla elingadangali. Niyazi bazalwane ukuthi kulo nyaka lo angazi how many months siqalile ukukhonza ku-GPM. Kodwa kunezinto esizi-achievile, kunezinto esizazi ene asibe yile bandla leli elithi uyazi uma siya esifeni asibe njengesoka. Ngiyabona kusoka bazalwane. Njengoba kuyodlalwa le ku-CAF. Njengoba baphumile abafana bayodlala le. Uba abafana uHugo Broos uyazi wenzani? Uyabheka ukuthi hayi ufaka uba Masuluke. Amasuluke nguye ozoskorela. UTDK nguye ozoba lapha esiswini. Aphume nayo alinikeze uLizi alinikeze uJay. Bese u-Eric uyakona. Bazalwane, bazalwane besihambile siyokhonza kaSylvia. Sithize masifika kaSylvia bazalwane. Sanikana sabona ukuthi no iskimu asisifakanga kahle. Seyenza nasifika kaZwane. KwaZwane sithize nasifika uMamzwabe MC. UMamzi. One lapha kaZwane bambheke ukugqoka kwakhe. Sithize nasiphuma basitshela bathi i-MC le. Ngisho i-appearance yakho bazalwane iyakhuluma ebantwini. Angeke ngigqoke i-short bazalwane ngithi ngiyamukela izivakashi. Angeke ngigqoke i-short ngithi ngiyoshumayela esifeni. Manje bazalwane ubaba uMasuluke wangena. What? Ngabona benza sona abantu ngathi naba sibathethe. Wangena upromo sprite isinkwa esikhulu wangena upromo sprite wanikeza izwi lenkosi. Masiphuma lapho bazalwane abona uNkulunkulu wasimshayeleni izandla.